Kuthiwa uhlobeni nolawula ingane zakwethu njengoba-ke sixhumana ey'nkundleni zokuxhumana. Cha, siyacela ukuthi namhlanje idatha lakho libe usizo. Uma ngabe kunomuntu omaziyo olandelayo kule nkulumo ezobikwa lana, siyacela ukuthi uthinte noma amalungu omndeni aziswe mayelana nalolu daba. Okungenzeka-ke mhlawumpe sebeyazi, kodwa futhi nathi kufuneka sibe aware mayelana nezimo ey'fana nalezi ukuthi ngampela kwenzakalani. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho, umethuli wethulele TV laphana owaziwa ngomkhwanazi ube esebika udaba olufana nalolu. South Africa sabingelela ngane zakwethu, sabingelela nje kuseni namhlanje kumhla ka namhlanje 11 umhla ka 12 namhlanje November 2023. Bafethu siyanicela sizuze ngodaba olungelihle namhlanje la. Izolo sithe umuntu efika nje ebusuku ekhaya ebuya ngapha empangeni, kade si-athendele udaba bese li-athendele enkantolo ngapha empangeni. Safika ngathola ucingo olungene ebusuku ngane zakwethu. Le nkulumo ibalekile bafethu, ngiyacela ukuthi nathi siqwashise. Ngithola ucingo lomfethu obebefona ebusuku bese eklinikhi ngapha komndeni ecela usizo. Omunye umfethu obekhona eklinikhi laphana. Into eyenzekile ngane zakwethu ile umfethu ogama lakhe umsawakhe wakanene ubevakashelwe intombi yakhe engathi ihlala la ku Signema, kodwa ke ekhaya kubo kuthiwa kungapha eMangosi la ikhona komhlabelingane. Ugama lentombi uNonhle Londiwe wakaZungu, ubehlala eSignema. Ngeshwa elikhulu ke uthe evakasheleke yena umfethu kwasa usisi engasekho emhlabeni. So kumfethu izolo ke uzamile ukuthi abiza amaphoyisa ukuthatha isidumbu, athi amaphoyisa ngoba engazi ukuthi ke mayechaza i-natural death ngeke asithathe wona, uthatha umuntu mhlawumbe osuke edutshuliwe mhlawumbe noma sengozini nomgwaqeni njengalezo. Therefore ukuthi kufuneka athathwe abangcwabi laba basuke beyimele. Umfowethu ke bazama ke bezama naye umfowabo ke ngoba angathi uhlala nomfowabo udadewethu la eSignema ogama lakhe umfowethu uNhlanhla Bongane Zungu, naye kusho ukuthi umfowabo akatholakala ocingweni ukuthi uphume ngomsebenzi ubheke ngapha eCape Town. Umfowethu ke uhlale nomzimba endlini laze layoshona ilanga kuze kwangenelela ke abangcwabi abakhethekileyo bakacebo lethu ngathi ibona ke abakwazile ukuthi bathi bazowuthatha umzimba. Nakhona mabe uthatha futhi bawuthatha phezulu kwembandela ethile because bazokwazi ukugcina 2 days bese emva lokho ke kufuneka akhokhe. Na umfowethu akasebenzi, akanawo ngisho imali. So sengithi ngiyacela ngathi ukuthi abantu basingena okhozini nje umfowethu ngithe ku-producer wathi producer cela amnike ithuba akwazi ukuthi angene lose simemezelo ukwazi ukuthi kutholakala imndeni yakhe usisi lo basondele ngakuyena ukuze bezokwazi ukuthatha ingane yabo bayoyibeka ngesizotha ekhaya. Sengenzela ukuthi angenze le video ngoba abanye abantu mhlawumbe bekhe emaduze kwama-radio but amafoni bawaphethe bahamba nabo bayangena ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi siyacela ngane zakwethu, siyacela sitheke lokhu nathi sizocela ukuthi sikuphuthumise ngoba ke ukudlula komuntu akuyona into enhle leyo. Siyacela abamaziyo udadewethu noma bade sengimbiza nje noma bakhona eSignema uNonhle Londiwe Zungu obethandana nomsawakhe wakanene wangapha kuthiwa iseMidilova. Siyacela ngane zakwethu ukuthi niwuhlabe niwulawule. Siyabonga. Sala kahle emakhaya.